mina mangizothi ngiyaposta ne. Yeah. Ngithi ngiyaye. Like ngiba personal. But then abantu bazosathe as a joke. Wena mangaposta uzobona mfana. Yiphi leyo choir le? Almighty blessed. Almighty blessed. Khona ama-choir ethiwathi. Okay. Oh, when I was in the Saints. The rest of my crew. Yeah, my crew. Hey. Ooh. Hey bekumnandi ke Sunday. Yo, like ngizenjoyile nami Yeah, too yo much le show bekumnandi. it was massive like Yeah. Bekugcwele nesupport beyikhona. Inhleki nje bekubhizi nje. enhleki yazi abantu wonke umuntu ne makaphuma lapha eholweni like indlela bekushisa ngayo. Yeah. Yes, yo bekushisa lapha ya. Beyishisa game. Yo bekushisa like amampela and abantu like bebana this thing ukuthi umuntu uze ngento ukuthi uzele le choir le omunye uzele le choir le Yeah. but makafika lapha ya umuntu like uvela All wabona in this thing one. ukuthi oh hayi boyithu like hayi qhude maniki yeah Shout out to Infinos nenhlakanipho bafethu nishaye ishow emnandi massive. Yeah, beyimnandi kakhulu and to fire hayi mina ngithola isigqoko bafozayo hayi uyacula mfisi. creativity yakhe yo nangikhala nge-creativity nje Yakuyazi mangakutshela maybe ngihlalile ingoma engathi ngihleli phansi ngazimamelelisisa kahle maybe iziboma 67 ne abayathela. No Infinos yathela. okay like indlela aba creative ngayo ne angisho yabona amanye amakhwaya acula into obvious Yeah. and then lento le iba iqinise kuba vele sing along Exactly. yeah so like kubani kufaya like bowukhona ukuthi uhlale ubukele kaso ubukele nje Nje yeah umamele music. akuna sing along akuna ini sing along iba after isikhathi Ngisafuna labantu ba ukusho creative jam Ngisafuna ukusho ngithi yabona music kafayo ufuna umuntu onendlebe yomusic. percussion Yeah. percussion Hayi labantu laba yanaya ngeke hayi no. mara yazi inhlakanipho jo inhlakanipho yabona ingoma mina for mina ingoma mayine bass Number 1. Yeah. Mayine Energy yakalonto uzakafofu. Yeah, stage une energy lamuntu. and labantwana laba bayaphila man baphila naye like even how like maka conductor yeah like body language baya respond to anything ayenza like yo big up inhlakanipho Big up. Otherwise sanibonani ninjana niyazi musumancane indoda engakhuli all the way from Davidson. Angihambi ngiwani ke. Hamba no girl, beautiful lady. Smomo. sanibonani simomo wenu lona abanye bathi simomoza abanye bathi simomo ndiya angazi wena ungibiza ngobani Mina ngithandela kaSimomo Ndiya. Kanti ke as you all know guys ukuthi sine crew. We've got the OG Black Mafia. We've got Vocal G, we've got Usfiso. Bambiza ngomesa abamazi. Bambiza ngomesa abamaziyo. We've got Bubbly Peaches and yeah, we've got a special guest. Ungathanda introduce. maro yazi mina ukuthi ngizovele ngithi umntanami Yeah, hayi siphethe i-firstborn yakalindiwe which is Mr. Paseka mfethu. Sanibona kunjani? Kuyaphileka mfethu. Hayi kuyaphileka siyaphila. Yeah. Ngithe ngikubize namhlanje usondele la sizokuthela thina special induku. Futhi ngizoshaya la. Hawu. sokekelani sosingene kangaka As a president. President ama-2K. yeah ipresident ama-2K yo Uyithini indaba ya president ama-2K because azange uvuke nje uthi mina ngiyisingiba ipresident ama-2K. Bavele bathi no, uyayideserve. No, talento liyaqala la. Ngaposta nyana amapost nyana ethu. Yeah. Awu, amapost amaba viral jo. Mike. Lento le ingenza ukuthi hayi man Paseka chubeka upost man. Sure. Khuphula ikhwaya yakho, khuphula igama lakho jo. Yetho. Hayi for sure. Bheka manje mfethu. Umuntu ongibona ufuna isithombe nami. yo Upresident celebrity Even Sunday ngibonile lapha kushow yeJuice nenhlakani no fire. Ngibonile bakubiza left and right ngapha nangapha Paseka. But then kuba umuntu abantu jo yazi
angeke umuntu akubize bese uyamchomela nani. Yeah. Umuntu ucela isithombe. Oh sharp shoot mfethu angeke ngizothi hayi ngisase busy ya. But also shout out to uyaphusha John. Ngiyaphusha. Yeah, keep up the good work. Hayi ngiyabonga. Yeah. Hey. Lo muntu udlala ngamaqiniso lana. Ngimtshela kanjalo ngathi udlala ngamaqiniso. Udlala ngamaqiniso. Udlala ngamavalo. Udlala Enze bona ngithi ngamaqiniso. phone yami lana ngifuna ukuthi mangikhuluma ngento ngikhuluma ngento vele eposte Yeah, ngiveze ngoba iposte uyabona. Sure, akuna stress. Hayi phela uPaseka uyilo muntu lo ukuthi angakhuluma ngawe asho something ne. But angeke uzukwade noma ingaba personal kanjani uyizwe ukuthi hayi but awungeke uzukwade. Ngimbonile namanje bamsendele ilontuza i-invite e-management bayithatha uyayiposta lapho uthi bathini manje lapho Kahle sebafuna sikufuna indaba Yeah, but then athi ngibuyele kule ndaba kaSislindiwe. Yazi mina mangizothi ngiyaposta yeah ngithi ngiyayi like ngiba personal but then abantu bazothatha as a joke. Wena ungapost uzobona mfana. Eish. wena uba personal mawuyipost Ngono bayezwa abantu bayezwa. Kahle indelelo eza as joke. As a joke. But poster wena. Maru yazi ukuthi lento ishoyo ukuthi kufaka kuphi. Emva. Yazi ukuthi kufaka kuphi. Like phela manje sesiyazi ukuthi wena sho ukuthi uyayimina lento ishoyo. But kuzofika as a joke because uyazi ngiyazihlanyela. Mara wena sositshelile ngisho ukuthi wena usuke vele ungene enyameni. Like ucomment ema-post noma uyeke lezo azifuni. Lezo azifuni. uyekele la bezifuna izihlalela yeah man Paseka mana if mind utshele ababukeli bethu ukuthi who's Paseka basically before uPaseka wa 2026 lo Mr President. Yeah, mfethu mina igama lami nguPaseka asibongisa kwa Rahol. Hlala la eDavidson eKasi. Kahle bangazo ngo-PK abaningi bangibiza ngo-PK. Bengadumanga ngale ndlela to be honest. Bengadumanga ngale ndlela. But then manje bathi ngi-president ama-2K. But now umothando uyi-1K ngingaba i-president yakho. Yeah. So yeah. That's me please. Uyizwe into engizwe. Yeah, ngiyazi. Yeah, uka-PK yabona ngiba like how ngoba mina ngazi ukuthi sino PK uyi-1 eDavidson. Emuphi lo? Awumazi uPK wasebuhali. Buhali batumelo. Oh. Uput PK awuma. Yeah, uput PK u1K lela. Angifuni ukumazi. PK uyi-1K. Angifuni ukumazi. And it's also yamazi ke. Thothi Yeah, yamazi. I'm sure ngiyamazi but ngumbona. Yeah, so cede nini isikolo bufunda kuphi? Ngicede last year isikolo. Last year. Benkeleze Mabuya secondary school lapha eSquareni. Squaring. Yeah, iskereng. But yeah, correct ngathi khona into ezayo. Yeah, khona into ezayo. Le eSquareng da. Yeah. Sure, Ngilezela la. So manje uculela iAlmighty Blessed. Sure nje. Clap and say uqale nini? Oh, sengina 5 years. 5 to 6 years. Oh, clap and say Paseka. Paseka ngeke. Upaseka mina ngimaze last year cabanga. Paseka ungazudlala. Cabanga. Njengoba bengisasho ukuthi ngicela ukuba popular manje kulonyaka lo. Uthi uqale nini maybe una 6 years manje? Kuphi? Bokhaya kuphi before? Okay, yazi ne besicela ukuthi usitshele like history yakho from la uqale khona ucula. Kuthi ngicale la ngeza kuphi? Yes. Ngaqala angisayikhumbuli ka Butsabang iDSS Devotion Soul Singers. Yeah. Wayengakwazi ngoba ngumamphathi mina lapha. Wayengakwazi. No nkinda. Akazi no Paseka ngiyakukhumbula but angithi bengasiphatheni phaseli iDevotion Soul Singers. So angeke ngingazi ukuthi ubani nobani abama member. Oh yeah, so ngiqale khona lapha iDSS. Mangisuka iDSS angisakhumbula unyaka. Angisakhumbula kahle unyaka then 2017. It was 2017. Ukusuka kwami lapha ngaya kubana bamenzi. Okay, yeah. Okay. Ekhumbula. Yeah. Ngicula kubana bamenzi and then angazi ngaflop ngayenzana nabayana. Dala uhlupha kushuthi ke. Ngaflop. Man kwathiwa man
Bathiwa man. Khona le choir man. Iyiphi leyo choir le? Almighty blessed. Oyile wena okuyo kahle kahle. Le nguyo man. Almighty blessed. Almighty blessed ke bese ngifika kuyo mangisuka kubana bamix. Then bangitshela bathi akukhona ikhwaya lana isecula eJumo. Ngihambe ngishaye round ngiyabona man hayi kuyaphileka lana. Yabona. So from mangifika vele Almighty ayiseke ikhwaya ngingayi-attend. Just bengiyangivakasha yabo kuphela nje. Ayikho ikhwaya ngingayijoin. Yeah, njengasebuhali ke wafike ebuhali. Ake abupasekile ezivele ezingabuzi vele. Yabona makucula vele. Akabuzi bona ngayisekalile. Ubone na izolo makalile Naku highest. Naku highest. Ayazalike. Futhi mina ngiyathandela ukucula. Ingoma mangiyifila I feel like ngiyazivocalela. Vele mile kube kanjalo. Yabo, yeah, mangisemoyeni ngizovocala. So nasandibe uyifila inhlakanipho neimfeno zokusuko. Or it's something in planning. Khona bathe yini indebe ngiphethe. Ubethe yini usuzwa. Angazi bathi abanye bathi ayidanga bangithukile kuma comments. Omunye uthi ngihlulwa iCrowd. Omunye uthi ngidakwa iyenekeni, omunye uthini Ngokuthi usukume uzocula. Yekibeli station infamous. But then le ngoma mina ngiyayithanda bo. Ngiyayithanda le ngoma leyana and then that's the reason reason ukuthi ngibeli station. And udlala ihole enkulu ePageini bekumele vele uvele. Uyayibona. Maningi ababuzayo ukuthi ubani upaseke ubani. Yeah, so yeah, I think abanye sebagcine babona amagibeli station ukuthi no upaseke. Mara yabona into echaza ngopaseka ne. Akaphaphi mahala. Yeah, akahluphi mahala. Wenzani sana? Akusizi ukuthi ungene ku-clap and tap, uyasihlupha uyenzani. Awukwazi nokucula man, like. Eish. Kanti uyacula paseke. Really. Yeah, hayi ngiyazivocalela. Uyavokala. Ushaya isigwiju. Igwiju bese. Igwiju. Angihlala eThwatho mina. Ish. Oh yeah. Manje Ngihlala eThwatho. Uthini kanti manje? It's No, ngithi mina angihlala eThwatho. Ngihlala ngedwa eThwatho. Okay, isigwiju neThwatho sihlangana kanjani? Uzohlanganisa na. Noma ngafile in the missing words. Gwiju Thwatha baseka. No, okay, bafethu mina bengitshela ukuthi eThwatho makuthiwa kunama choir nana. I thought basiculela igwiju. No, paseka. I never thought ukuthi kune choir like serious njengile. So until ngizobona izolo ukuthi khona ama choir eThwatho. Okay. Oh, wena bowazi the saints. The rest ama group. Amagwiju. Oh. Hey. Paseka singazi like ngimangele uthini. Cabanga kube khona abo bayikahi. Yeah, abo ultimate. Abo bani? Yo. No, ngiyabuza mina. Yeah. Ultimate ke ngazo ngayo. Ethembela kuJehova. Angiyazi. Ngizobathi khona nani inspirational. Yasethwatho na. Yasebarcelona. Barcelona. Oh. But obvious Barcelona ngishifaka. Oh, vele ya. Sibahlanganisa bonke vele. Awuyazi mina. Uthi sibahlanganisa bonke. Bayinto yeah, ish. Paseka Joe, I think interview ngibuzile ne. Yeah. Ungenwe yini ku2026 mina ngazi noma ungene ngo left or ungene ngo right but whatever le genile ichubeke kanjani. Yini ngenile? Namangizazi. Hayi namangizazi Joe. And it seems like ngizimisele ngalento mara namangazi ukuthi ngina kanjani. Uzimisele. Yeah, and baseka ngibone enye post yakho wena uthi sikuphe ithuba. Yabo? Like kule industry ulungise. Like yini ufuna ukuyilungisa kahle yini wena ongayenza? No, yabona kule industry kuningi ngokulungisa mina. Like iziningi into ezingakhulunywa lana ezokuthi mhlambe za affect futhi. Njengale bengipostile ukuthi uyafika eshowini awungena sewolweni uzosupport abantu. Yeah. Abantu bameli happy hour ne. Because next time uzohosta sohlala ngaphandle nathi. Majority. Uzohosta i-local show sizosihlalela ngaphandle because angeke na uthande senze into Oyena exactly.
mara nayi enye ke Wathatha. hayi bo hayi akusipost le angisho wena ukhuluma about into yokuthi umuntu uyafika afika hlala ngaphandle ne nani nizoyenza the same thing yenziwa abanye abantu mighty blessed ne mighty blessed yes ngesupport umuntu osupportayo ekhwayeni yenu umphathi ne and then thina masizoyenza the same thing amanye amakhwaya mawazoyenza the same thing yabona ukuthi kumele mawulungisa uqale kini yabona awuthi ngize kuleyo na yeah kusupport umphathi ngisho yeah kusupport umphathi go mighty blessed lo muntu engikhuluma ngaye ukuthi bekahle ngaphandle umphathi yeah angisho ngiyakuza angiphikisi lento isho iyenzeka vele bakhona abantu abalinda i-happy hour angiyipromote dala yabona wena kuyasho ukuthi uvele waqhuma like a popcorn kahle from dala back then dala ngipost about this thing yokuthi abantu they don't like support bafika umuntu ufika nge-happy hour and then uzothi usupportile even nalento leyo ukuthi bathi kuzobhalwa abantu abafikile and then umuntu makabala abantu abafikile makayenza ipost ubala nomuntu ofike after i-happy hour yes yeah ubani uRaymond ne but Raymond umphathi yeah umphathi ekhaya enkulu etop yeah ikhaya etop yeah umphathi uRaymond ke akakhethi uyabona the only reason why nathi sonke sikhona ukuthi sifike mangabe ahostile si support it is because of him because of akakhethi choir wonke amakhwaya makune show kuphi kanjani uba khona ngeke umswele vele uhleza khona so uyisizathu ne bese wena malungisa mina ngithi kuwe angisho wena ufuna ukulungisa this thing ye support nani ukuthi mangabe abantu bayenza whatever bayenzayo then nani nizoyenza the same thing mina ngithi before ulungisa leyo imvuselelo mayiqalekini wena cala ulungise imighty mighty bless yeah ulungise yona qala utshela abafethu ukuthi sicela ukuthi niyo support not that angiyazi ukuthi bakhona abantu abazayo angibazi bonke abantu angithi yes but sicela ukuthi na like niphume nomphathi nawe paseka So manje I believe ukuthi sizobe sikhuluma ngezinto ezenze uPaseka ukuthi atrend kangaka. Sinzwele seka Mr President wama2K angakaphense. Hey, impostoli. Impostoli maposter. Impostoli. Yeah, impostoli. So I believe uSimomoza uzogo through ama post wakhe. Okay, ngizoqala ngalene yokuthi uPaseka ne uyele wa screenshot ayi invite yethu and then makaqeda wathi sebafunani laba manje cabanga for everyone to see okay bo cabanga ukuthi sikubizelani kanti no just ngizipushela page la okay nice Anyapolisi ifike kabi kini bafethu hayi khulileka angisho udlala ngeqiniso what kind of questions were expected from mawuzobuza ukuthi sebafunani for sure nawo uzibuza ukuthi inyophendula imibuzo enjani lapha yini boyilindele no vele lento enzeka la into bengilindele sikhuluma ngamakhwaya nani yabona oh bese khona le post lena uPaseka athi le enye choir without saxophone abasinex makaqeda upost ukuthi why bengivocal ku Infernos namangazi marayin Paseka push page push page ale ngale saxophone yeah mara nabo bayisaphi saxophone style sam style sam okay ngoba nathi ke choir yethu vele isasokhona shothi kumele siyithenge sizothi ukuthi ne saxophone wenzothenga saxophone
Okay, enye ke ile yokuthi athi abanye basizwe yilama mic weSanto Media otherwise besingezwa nix. Izanayo ya. Yeah, mara le guys like nani ningayithathi phela as a joke. Into ekumele kube yisifundo. So ukuthi kungenzeka vele ukuthi vele bakhona bevangazwakali. Yabo, kungenzeka maybe mhlambe abantu uqala kwabantu ngapha phela nale ndawo leya icindi vele inokugwinyana nakhona ifini semuva yabo. So nasi siyarasa ngapha yabo. So But manje ngifuna ukunderstand ukuthi mina cause ama mic bewayenza i live recording. Yongakhipha sound ePK. So basize yipi choir le. Hayi kahle nje ukuthi upaseka ne. Seka ngenile kuma videos eswayenzile like shukuthi uforward uyaphapha. Papa kakhulu. Ithini? Enye ayinawe paseka. Okay paseka kahle first post yakho ne. Eyokucala eyaba viral yipi? Angisakhumbuli kahle yazi. Sewunamaso amaningi. Leyo siwabhala. Maning nami but it was something about the Almighty Blessed ukuthi Free food. Yeah, free food, yes, free transport. I know. Yeah. Ngaqala ngathi ngizothi iAlmighty Blessed. Oh, mazothi top 3 choirs like Davidson. Number 1 Almighty Blessed. Hey Joe. Oh. Okay, mina ngicela ukubuza ne. Ube honest ne. Angithi uposte ngendlela uposte ngayo attack ngendlela attack ngayo because ngisho nathi sinama choir wethu. Wena personally how do you feel about ama comments wethu because angisho uyadlala and then thina mase sikuphendula wena ufila kanjani angeke uthina sikucabangele I mean wena usicabangele nathi thina singakucabangeli but wena ufila kanjani ngokuthi thina like mase sizophendula siphendula ngezinto eziharsh yabo kwesinye isikhathi siyadlala kwesinye isikhathi abanye vele ba personal ufila kanjani ngale nto leyo Mina angithinteki indawo mawuzofika ngecomment yakho ebheceleni Unandaba nawe because ngiyazi ukuthi ngiposte lapha ngiyazihlalela mina so uzofika ungithuke wena akuzenzela wena yeah ushila idatha lakho because into engizoyenza ngizodelete comment yakho ngichubeke ngiposte yeah life goes on and there's this thing abantu abangayi understand ne yokuthi manje ku social media the more you think ukuthi umuntu umcekela phansi it's the more umphakamisa yeah so abanye abantu like mabazo commenta mhlambe kupaseka abakhuluma ngeAlmighty Blessed ngendlela abayikhuluma ngayo like yabo bona they think ukuthi they thinking ukuthi mhlambe ikhwaye engasilutho or what but so far ngenxa kapaseka say like yabo igama labo selikhona vele ku picture mari sibindi sakho wena ayona nesibindi wena and another thing ngicela into eyi1 ngicela mele sikwazi ukuhlukanisa between Davidson neThwathwa abantu baseThwathwa bayathanda ukufaka izimpi zabo la Davidson bazozitapha la official iyabhora lento leyo sekumele siathendane nezimpi sizazi amakhoya waseThwathwa wale abale babodwa nathi ama-big choir wangapha sizona sure yeah cause angazi bekuliwa kubangwani Fenos nenhlakanipho but then izamile ukukhuzwa leyo nto leyo I think I'm not sure ukuthi iphelile but then into engisho ngakuthi uFofo noLevu ba right just nje ama chorist inking akazo bayamonelana or kwenzakalani yabo so bengicela impi yabo iphelele leThwathwa ndakayilisa that is linking his name baneholo ngalabana holo kuphi Tsepotse ama stage ngathi futhi ma stage la iminyango seyikhona ngoba ngagcina bathi iminyango ayisekho Tsepotse abona neminyango angazi ngicine kudala Tsepotse yeah so isicelo sami but okay leye Infernals mina ngi understanding yami ne Infernals nenhlakanipho ngithathe as ukuthi yazi kunento yokuthi uze nento ne izothathwa umuntu yamkela ngoba ize nobani
ngingakhuluma whatever ngifuna ukuyikhuluma noma ikanjani ngikhulume ngeInfernos or ngikhulume ngenhlakanipho abantu bayahleka abanye they love what I'm doing and what and then omunye umuntu makazoyiveza the same thing mina engiyipostile and then kuba namakwali yabo ukuthi lento le ivele ngaloyo muntu loyo so ngiyacabanga ukuthi abantu kahle azange ba understand into eyenzwa abafethu ne yokuthi kahle they are trying ukuthi bayenze aim yabo ivision yabo bayayazi bona ukuthi ba aimeni abafihli next and they are not like fighting with anyone. Ne mara baveza lokho abakuvezayo ngenye indlela like yenye indlela ukuthi ezinye izinto zizolunga ngayo lento leyo ukuthi singafihli because the more sifihla the more kenzakala izinto ngaphansi njalo kenzakala izinto ngaphansi yes but we need to understand ukuthi if social media we are playing siyadlala yes siyadlala but ke sidlala nangamaqiniso abantu mele ba understand le nto leyo uphenduka ipaseka udlala ngamaqiniso maravele and iphilisana kabuhlungu lento leyo ukuthi mawuthi uposte something and then umuntu yakubhalela icele nami nginokuba nenkinga yalokho ukuthi ngibhalele eceleni hayi sorry sisi uchaza ukuthini mouse sekumele ngithi hayi ngichaza ukuthi nokuthi and then umuntu bese khana azoba neunderstanding or omunye akuzonde and then the day angisho bakhona abantu abakuzonda umuntu akuzonde angakwazi vele and then the day azohlangana nawe umuntu seka yafika yazi mina bengakuthandi wena bengithi umuntu osnacks umuntu okasoka so but then mangimitha umunye umuntu yabona yes so kahle nawe uyekiswe lento leyo ukuposta no yami i-topic for another day or mhlambe lamapost wakapaseka uwombhalelayo ngicela nilungiseni lapho no but sekustope wena manje kucala upaseka so mina manje angiyekile because of into zami yabo into zami is personal guys so paseka kahle uzithatha khona umuntu okunikeza uReza because uReza naye nyamazi ukuthi uReza naye nyamazi omunye naye so I think kwala uzithatha khona ne no akukho la uthatha yazi abantu bajile ukuthi mhlawumbe bayangithumela uReza uyangithela nami nginocabanga ukuthi uReza mina next time into efika la engqondweni nami mina ngiyepost kahle ulimele hevele star nje mara upaseka indlela yenze ngayo ne ungathi umuntu oyele wawa from phezulu wawa ngenhloko phansi like kwa shifta something engqondweni akusijoke man like uvele nje waba inkinga entsha yazi mabathi inkinga entsha sha brand new uvele nje like ngathi uyele wawa wathi makaphakama vele wathi hayi mina ngiye groupini yevutha clap and tap manje fike vele walahlela and it's not only ivutha clap and tap mawungangena kahle page like uzombona ubhizi lo muntu lo namanje ubuya ku Ria Hotel ukuthi ufike kanjani angazi ubhizi and it's izikhona eziningi seza ne kuningi kuzayo vele mafethu mina kuningi ngisazokulungisa bekenzani ziya Ria Hotel ngifuna ukunderstand bufuna ku Ria Hotel buyinkinga or no mina bengi audience lapha just nje but ngibona uphethe mic so kahle vele ubuza imibuzo izinto ngisho ubishop yafika kubuza umbuzo so ungibuze like i-topic yala dibo ukuthi umntana ozayo lapha akachitha ngesikolo azi so wabuza ukuthi abantu abachitha ngesikolo cela usukumuza usichazisele ukuthi wabuhlushwa yini into yenza ukuthi ungachitha isikolo sengisukuma khona but then ngichithile isikolo wena kahle uyaphapha wena uphaphile wasukuma mara paseka ngiyangisuka nje ngicela ukubuza mina ne because bengibona kuma socials but I had no idea ukuthi yini kahle Santo Media so ngicela ukubuza yini kahle Santo Media umsebenza ngani kanjani ngitholakala kuphi nakuphi sekathatha umsebenzi no sengizophendula ne because maybe awakabukeli maybe our first podcast bongakayiboni the first one okay Santo Media basically let me explain to ababukeli nabo ba understand ne okay Santo Media kune umbrella marubuzwe yimi kusababukeli tshela mina angithi manje ngifuna ukuthi
Ayezala sure. Yo ayi nani niyazibonela siphethe inhlupho namhlanje president yama 2K izinto kuzosihlupha. So kune umbrella ne ngaphansi ngaphezulu kwe-Santo Media, which is a Santo consultant. I-Santo consultant idila ngokuregister ama-companies, ama-BPO, ama-CIPC, NPO, tax clearance, you understand? Okay. And then ngaphansi kwayo kube khona i-Santo Media. Oh. You understand? So Santo Media obviously shooter, ama-video, ithombe, interviews, live recordings also. You understand? So iSanto Media iyenzele for ama-choir straight. No. Zikhona ezinye Zikhona ezinye, if you can go through i-page le-Santo Media kuwonke ama-social platforms uzobona lapho ukuthi it's not about ama-choir. no, it's not about ama-choir phela. Even i-purpose yale chat le, it's not about ama-choir phela, but it's about uku-elevate ama-brands akhona. And then ukunikeza nabantu abafana nawe i-platform, you understand, to showcase i-talent lelo nana. So uyacula wena? Cha. Uyacula. Umsebenzi wami ukukhuluma. Sisinde uyakhwaya? Yeah, ngiyakhwaya. Ukhwayela ini? Ibohali batumelo. Oh, ibuhali batumelo lekhwaya le. Inkulu lekhwaya enhle le. Ucabangela ngoya lapha. Wasukeleka wathi uyaya nje lapha. Impendulo yami ne. I know ukuthi mhlambe wena ubuza like but impendulo yami deep. It's deeper than you think. Yaba. Yeah, ukuthi ngaya because of spiritual calling yami. Like ikhwaya engalethelwa yona. Yini ukuphupha spiritually. Like ngayazi ngingakayiboni. Oh yes like bekuyikhaya ukuthi ngiyayiphupha and what and kungukuthi mele ngisonte epostoli and mina ngumzayoni, so indlela yokubaleka kwami ke ngabona ukuthi okay ngcono ngibaleke ngambe ngiye ekhwayeni ngayifuni ibuhali kanti ngizoyithola nakhona ngithola ngoba bekuyi memorial service ya someone and then mayicula lapha phambili kwaba ngathi deja vu yabona lento le ukuthi hayi man lento yenzakala manje ikhe yayenzeka before and then ke ngafuna ama details ngajoina kanjalo. Yeah. Sisi wena kahle wabonisiwe. Yeah. Unale vision. Yes. Oh, okay. So vision ya how ring ka Santo. Ke go wabonisiwa mina. Mina isandla zange ngiboniswe yona. Mina zange ngibonisa isandla mina ngiyazi la emhlabeni yabo emhlabeni wamampela. Yeah, kusho ukuthi yeah, yabo. Kanjalo. No, ukuthi yangithi thina sifuna upaseka. Asifuni ikhwaya yakho. Yabona, but you can tell us more about ikhwaya yakho. My okay, mina ngicela ukubuza something ne about ikhwaya yakho. Lento ozikhulumayo about food, free things, free everything. Like iqiniso vele ukuthi Almighty blessed nenza kanjalo. Uthola ukudla kwamali. Yeah. Transport yamali. It's never show. I'll keep my leg. Inform yamali. Inform for free. That's nice. I pass what and pass pass but then yonke into share bro zonke zikhona. Transport angisho ikhwaya management thing. Okay. Phela khona amanye amakhwaya labathi ayaziwa mara ayikho registered awana ama account. So account njami. Paseka. Basekuthini njo? It means that there are so many choirs but are well known but then awekho registered. Okay. On a bank account. I want a bank account. Okay. Maricon kwaya ngana bank account. Mani ngicabanga ukubuza mina futhi. Yeah. The way wala ngakhona shukuthi khona waziyo vele ukuthi imali ihlala. Enye into engichaza ngekhwaya kaSisi kuhali batumela. Ngizokuthi badla ama KFC lapha vele. Sidla noma yini? Unayidla kayiwani. Sidla noma yini? Not kayiwani, no. Yazi into yokudla ke thina. Masi local asithengelwa kudla, ne? Masi local, masicula local. Umuntu nomuntu mamela. Umuntu nomuntu uzithengela ukudla. Either way thina sifuna ngakhona sibeke ngakhona. So that masiya ngaphandle singazodla ukunconcozela like umbiliso, ini like ukupatanisa. Lento yokupatanisa ukuthi yeah senza umbiliso, irice, igojinyana,
elihlepukile ini yabo sifuna like ukuthi mase out sidle kahle and then imali vele yaspendeka mangabe sizospenda imali la local and then makumele siphume sengaphandle asisena mali yabona into kanjalo Paseka June kuna ba Why mangicela ukukhuluma mina kuleka ngeke ngifuna ukuthi like kunomunye umuntu mhlawumbe ofana nami so for example ofuna ukuposta lapha na ku Club and Tap Davidson or any other group ofuna ukuposta but uyasaba yabona so what motivation ongamkaya yona ukuthi ayenze into le or mhlawumbe khona into ekumele ayiphuze ecala abe nale liver onayo no mncane into ngizokutshela yona into mafuna ukuyenza tanga uzoyenza so it's ngisaba i-response yabantu lelo ngapost why ufuna ukuposta if uyasaba hence into engishoyo ngithi mina like lo muntu lo osabayo lapha yana ne ngikhuthaza ukuthi angatatazi wathi ngitshela yona ukuthi ungayinkulumo zabantu ukuthi uzibantu bazongithuka nani iyenze lento lena mfethu ubheka mina manje nguphi so when you are vele ama insults ku inbox kakhulu nje kakhulu so wa addressa kanjani so mina kwesinye isikhathi ngifila ngathi it's better mangwa delete okay ngivele ngikhohlwa comment yakho mozoyifaka futhi comment yakho sokufuna mina ke wena so sho ukuthi manje after njoba sibuya kule show yenhlakanipho ne-Infernos babe khona owatholile mhlawumbe ama lapho nalapho nje lapho nalapho so now just ngikule hayi saxophone yo maka nawo bocala ezinye izinto ndoda no but I'm glad ukuthi uyaphusha and keep on doing the good work oyenzayo ungami but then I've been seeing you kuma choirs that why uthawucula uqhamba manje cabanga uqamba manga in front of phambi kwabantu wena awuculi makhaya I've been seeing you ta no makhaya esikhathini esiningi ngiyaculela ikhwaya mina bengitshela ukuthi mawuthi ngiyacula like ukuvocal igama lekhwaya The Healing Melodies #heist uyayazi maka mina ngiyazi ngitanga check ukuthi khwaya leyo yangithusa nakho ngiyabona nokuthi khwaya yabona thusa sami ikhwaya no akusikhwaya ntanga it's a music academy register yeah it is it's a music academy in the account yeah we do have an account we have an yeah and that's like you understand ukuthi angeke ngibe i-consultant then ikhwaya enguyo ingabe ni paperwork ephelele you understand yeah so it's The Healing Melodies it's not just a choir it's a music academy kahle kahle isikolo so music that's why ubona uthisa like sina sifundisa abantu ukucula bese bahambe baye kwamanye amakhwaya seku right hoy academy yeah okay so sebafundisa ukuvocal yabo so I'm one of the one of ama lecturer lapha yana bona so iyaziwa kuphi The Healing Melodies you can just yeah too much ukuthi manje ngisho biba busy nama exam so yeah besisamile sibabhalisa ama exam njoba ngitshela ukuthi it's academy yeah so must focus kuma exams then must focus kuma practical which is ama stage focus go don't wakazoba khona ama practical sabe kuva kahle ku Almighty Blessed uzozwa umculo wamampela no wena ngeza ngizomamela umculo wamampela ku Almighty Blessed but now ungeza ngapha uzofunda music angithi manje kune difference ngibonekanga phela ona oshidadle uzobe sobukekile masoza ngale kwakhani singechitha isikhathi sami nje just no you should come mfethu we also give out some certificates Tuesday and Thursday okay yeah you should come ungawari Almighty Blessed yona ireheza nini for now sireza kama Wednesdays kuphela yeah oh that is why you can't be available Tuesday and Thursday kwamanye amakhwaya epic choir ireza layo wathi yeah bathi ngizokuthi kudimali indaba ukuthi angazi kuntshontshelwa ningoma or ama member atshontshe kwenzakalani
Hey mina angeke ngize ngifakaze leyo because no, I think ikhwaya no. yeah Hayi lo muntu lo ubhokile ngeswazi. yeah shuthi into yasethwathwa ukuthi batshontshelana ingoma batshontshelana amamemba nani and iyabhora le nto leyo angeke ngizocompose ingoma bese suke icula wena So Almighty Blessed na compose. kakhulu Na compose. Ungashayela i1 musucompose. no yana angasishayele iwane kodwa njengoba thi baya compose bani composer esikhathini esiningi okay njengomuntu ocomposayo sicela ukuthi usinike like isho ukuthi uyacomposa unika mina unika ulontuzana siyenza ingoma si3 angisho ni composer how don't be those how mara isafrizile bafethu asikisini ifrizile iyafriza wena ingqondo yakho Hayi no freeze ubona into asiposta iya freeze. ayika operate but then lezo operator khona uzobona ngam Facebook vele ukuthi ayisukile So kahle uzama ukuthi masibukele Almighty Blessed ne sisuke simamele umculo wakho. yeah lezo nalezo hayi zonke ingoma ene yazi khona ubani khona lo sisi lo onomzimba so wase Almighty Blessed ovocalayo sistoli ayindana uyacula leyo Bekaculela iDHS nyamaza. utreno yimi Treno Nakho wena unzima kakhulu wena wena kahle unzima kakhulu wena No angeke. Ukhuluma ngalo siso ostudla. utoli Come on utoli mfethu bekaculela iDHS fdala vele avocala kamnanda. Come on even wena ungakafiki ukuthi apenseke. kusho ukuthi Kokomelo nje okay uqeda ukufika lo muntu or mhlambe uchaza ukuthi utrainwe kuye istyle sase Almighty Blessed probably. yeah mhlambe style mara sobona ngecomment yakhe Because abodoli bacula nabo Phumeza, you know Phumeza. angisho nami ngimazi as vele yeah ayadlala mfethu akatreno ngayimezla Abese ngithi ayinecula and then khona this other guy on voice edeki so I think ucula ibass or ibass eniba ngakuphi ngapha or ngapha manicula iba ngapha shuthi ucula i10 yeah o dark ubani angimazi ukuthi ubani uRaiser onokumsebenzisa like am vocalist ubafo angimazi ukuthi ubani ubafo uyovocalayo ubafo yanye ubafo akasidark uyamazi lo wala mina nawo lo bekafunda nyathi wena usho lo muntu oyimi yini yabona laba aw jip in MC laba bayenza kuma bayini ama jip I loyo umshoyo mhlambe sewayeka yeah but ke so far I Almighty Blessed nabantu abaculayo ngisupportile ke mina no khona abantu lentombazana eyimodel Thandiwe yes yeah washiya ku podcast Thandiwe yenzeni athi awuthandiwe lutho cha bengivuma nje Thandiwe okay yena muhle yena na ngisafuna any game no until ufike 2017 ku industry right okay alinto yokudala khona ku industry so ngifuna ukuthi simnike ingoma okay iClub and Tape kudala uyimamela even before ufika ku industry right yo so your favorite choir ku industry as a whole noma ungaphumela ngaphandle ngisho noma ungayiBotswana or Lesotho favorite choir yakho favorite now uyibeka ngindlela favorite choir yakho ngaphandle kwe Almighty Blessed ngaphandle kwayo ngoba uzoqala ngayo ngoba obvious vele bayasiphendula ngayo mina ngithanda iIMM mfethu iIMM okay evutha like Davidson Singithi Davidson nethwathwa mosihlanganisa zona ikhiphe yakhe choir the Saints okay shout out to the Saints bengisafuna ucabangela ingoma iIMM yakudala bese uzoyisho ukuthi ithini ngisayicabanga phela iIMM nenye nama disc amaningi
Hey. inama-disc amaningi so mara asikho esikolweni angisho. yeah asikho esikolweni but manje angithi it's kind of tricky question ukubonisa ukuthi vele kudala yeah since well uyithanda yabona yeah singabe sichubekisa i-conversation while ngisacabanga ingoma leyo inkinga ukuthi ikuma laptop naleyo ngoma leyo I think Mr Messi uzongicheckela yona ngufile Club and Tap 2013 yeah Mina ngifike 2017. you said bowumamela ngisho 13 Mara music angisho wona noma ungaba waka 2009 yeah. exactly yeah so ngaphandle kwamakhwaya wala Davidson oke wavashela outside imaphi ngaphandle yeah ngaphandle kwe-Davidson kuphuma uyovakasha for i-result or mhlawumbe uyosupport ngisupport kakhulu bengihambela i-IMM nelizwe benginokuya sometimes but then bona because uyabona mangathi ngitshela ivaka lento icalile manje ikufuna ukuthi each and every performance ezoba khona la Davidson obekhona yazi and for sure and ndabazabantu manje yeah idinga ukuthi ube khona each and every show yeah ngoba nje asihlabe nje sikhonkosini yabona last year one thing echaza ukuthi besikhulunyiwe nama-conducts vele ukuthi akusena tickets engizolithenga mina Yeah. Izinja matata. So you'll be marketing naleyo show leyo right yeah let's say ngiba ne show mina and then uzobe uthola i-ticket Yeah. umsebenzi wakho ukuthi umarkete leyo show leyo sure okay Oh, nice that's nice. Refreshment. i-refreshment nayo kumele uyithole yeah obvious Yeah, bangakuvaleli. manje ngimakhetha le YakaJacqueline. Sunday yakaJacqueline yeah Davidson versus Delmas wachecka ipage yami ngibhizi ngayo vele manje nice so i-Davidson nice. versus Delmas it's DD yeah nice so Paseka ngisho uthe wena uya bozimamela ingoma se-Club and Tap even before uzofika ku-Club and Tap yeah and then ngabuza ikhwaya oyithandayo wathi IMM sure so I believe ukuthi IMM kudala uyimamela yeah ngasho kanjalo but hayi ukuthi ngizokena zonke ingoma okay manje mina ngifuna ukukunikeza igama lengoma bese wena uyayicula IMM okay Diratsaka Hayi mara nawe. Diratsaka tanga mara leyo tanga bengakafiki ku-industry lapho tanga hayi angeke uhlale Diratsaka idumile ndoda idume kakhulu mhlawumbe ngikena namanje basayidlala uyayazi namanje basayidlala kudumisa came taste kancane mhlawumbe kancane ivesi mayiqala ithi dab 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 Kitlari tseba Yo namanyazi shema. ngizoyidlala Ngiyamkhulumela. ngizoyidlala bese maybe uzoyizwa ushole ngoma le sure just bengingathatha isikhathi sami ukuyimamela kahle mara but Yo, nangithuthi ongisho lengoma le then isishaya ngeline. hayi no bengingakathathi isikhathi sami bro asasikhathi sakhuluma but le ngoma lena ihlala idlala even now I think basayidlalisa kuDumisa TV nina ikhona vele kudumisa amen come on into so- zami so- into ni review into zami Wena yini into eyenzakalayo nje? Wena yonke into like uyabuza. Yonke into like ikheya. Mara yini uphenduki i-host ngokubuza tanga hayi unayo right yokubuza mfethu so ikhona vele kuma TV mhlawumbe so TV yeah it's one gospel Dumi yini Hulisani it's one gospel Kena vele? Hulisani yeah serious yeah Ubuza bani usho thina? usho the healing melodies no healing melody Oh, Healing Yeah, she was Melodies. Okay. then mina ngizule kakhulu ke screening ngizulile too much Okay, Paseka ne besides ukuba i-chorister yase Almighty Blessed ne nokuyenza leyo yenza manje yini into like wena kube kuya ngawe or like bongayenza makungathiwa unikezwe chance ukuthi ikhethe ukuthi ufuna ukuba yini ungakhethana no mina ngakhetha kuba i-artist ngicule kufanele nabona Ntokozo bona nibe no music kwami niwami lo muntu ukhetha lento leyo simply because of ucula isigwijo
She knows. Yes, une-group yesgwijo. That's why look at isgwijo, yes. Ulontuzana ucula igwijo ucula nabo konje bobani? Usizwe robani? Khona labangani bakhe acula nabo abade bahlale basikasela abandlula nje estradini negwijo. Sukubhurekile lapho. No sukubhorekile mohamba nabo ne. Yilabo oze nawo nebuhali. Ebuhali. Oh yeah, yibo la. Oh yibo labo. Oh. Nabo baya vocal bazwile. Yeah, bayacula bona, bayacula. So bane crew vele egwijo. Egwijo, yeah. Exactly. Yabonga nama. Ningamangali manisibona sivokala kuma Reza Lweni because siyabona ukuthi niyazisokolela so. Ay! Yeah. Same thing engiyenzile stage mawuzicula le mfino. Yo. Maka masicala zangisho ngathi uzoshaywa namhlanje. So uthini kahle ukuthi uthi singamangali mawuza kuma Reza Lwethu uleader usukubona siyazisokolela. Yeah, as much as boyenza stage showing. So ubone stage uthini? Oh. Stage uthi ubone bahawula ubone umuntu wenkulu. Ngikubela yabona ngipeshele igap ibili lapha. Yo. Sengiyenza nakuhlanipo. Okay, ngibele nemfana sicala ngisho. Ngathi kuzoba nenkulumo singisale ngigibela nabo laba. Yo. Shuthi inhlakanipho beyibambe kahle. Yeah, shuthi inhlakanipho beyihambe bengafuni ukuncedisa. No, ayikho le. Befana 50-50. Yeah. Echo ang understand. Ukhwele ku Inferno simply because of ubona ukuthi azibazisokolela. Yeah, no bayaleka abafethu. So ngathi ngibele. Ngisize la ngibona khona ukuthi ngeke usizo lami la. And then kunhlakanipho Bengavoid inkulumo kuthiwa paseka yena ugibela neInferno sihlani bakagibela naye but then nabo bebasokola. Yeah. Ngicela ukusho something guys. Whoever ubukele into eshow paseka ne. Ngicela ukusho lento eshow paseka eyakhe ngicela ukuthi ingangeni kuSanso. Yo guys, yo ningathi Sanso yo. Ngiyayiphinda futhi. Mara ushilo naye ukuthi yena vele like uyadlala yabo mara usuka personally vele mara uyadlala. Ngiyadlala mara ngeqiniso. There's a comment engibonile lana ne. Yeah. Iphi le comment lena? There's a comment engibonile lana kule post yakho yokuthi angazi why bengivokala ku Infernos nami ne. So angisayiboni kahle lana bro. Angisho akusile uthi yini ivocaling lebo yenza. Yeah, angifuna yona le so angiboni la. But meanwhile I think ngiyayikhumbula leyo comment ukuthi bekuyivocal lewo bekuyivocaling. Ivocaling lebo yenza. But ayikho into boyenza ngazi. Ngiphendule na ngiphendule vele ku podcast. And I feel like intombazana leyo ne. Mntase kancela singajoyelani kabi. Singajoyelani kabi. Ukuthi bengenzani lapha ku Inferno sayifuna wena. Ngicela singajoyelani kabi. And then ngicela mozo comment post nami ucabange icala ukuthi lo uyadlala nawo. Yebo. Phethu nina. Sometimes I know phela So abanye bathi le tickets lamala bakuphelona bekumele ulisebenzele. Yo nale ngihlabile nje uyazini. Manje kuba ngathi ebantwini mina mangigibela lapha stage bengisebenzela le ticket elamali engitholile. No bengipesha mina lapha yana amakephe engabonayo. And ulwinile na le ticket. Ngilunile ya. Ngisivote. Yeah. Yeah. So before sizoyirapper I would like ukuthi ukhulume on behalf of Almighty Blessed ukuthi nitholakala kuphi kanjani. And then kuma fans wakho ungathanda ukuthi ba support and ba support nangani ukhumbula ukuthi ku Facebook usiba nama stars ngisho. So yeah. Singicale Almighty Blessed. Sure. Almighty Blessed yatholakala ku okay singicale kahle naye. Almighty Blessed big choir as Davidson. It's a well choir wafisa wona so. Yeah. Almighty Blessed itholakala kuphi? Itholakala in all social media platforms. Ku YouTube ungayithola, you can listen kumculo wethu ku YouTube. Facebook sitholakele.
the Almighty Blessed called Gospel Choir. Then TikTok is khona, but then TikTok asikho kakhulu kuyo yabo. Another. Baposta nge-free mode. Baposta kangaka. Posta nge-free mode. Na uni-transport mahalo makanatala. Yeah. Yeah. Sisuke singena data. TikTok yadla ke Yeah. But manage YouTube, TikTok wena. Papa angisho nangu sesilindi kuyasho ukuthi sisuke singena data. Okay. But then TikTok akusinto besilandela esikhathini esiningi, but then kulonyaka lona I'm hoping for good things for Almighty Blessed bafethu. Yeah. So for me nake isayidi ndami. Ngafisa ukucela ni like nema post wami ni comment. Ni send ama stars njengoba asho ukuthi khona ama stars ku Facebook. Yeah, khona yes. Yeah, ngicela ningisendele bafethu. Yeah, so amagama okugcina mfethu ukubonga kuma supporters wakho plus nabantu aba negative kuma comments and inbox. Na platform baje. Yeah, cut so guys. Phela amagama oqina awafaki kule landelayo. Yokugcina just short take ngisekusele. Okay. Besekusele my how many minutes? 3. No, ungayishaya la. Besekusele ima seconds. Okay. But let's proceed. Uzuqala uthi esayidini lakho for wena. Besilapha vele. Yeah. Oh. Bese ngizokhuluma ngama fans wami. Guys ngiyamcela bafethu cela nike nokungithuka bafethu ngiyasicelela. Mina bafethu just ngiziphushele page lami. And ngicela ngichubeke ningisupporteni bafethu. Siphusheni Davidson Klepensep group bafethu yabona. Siphushi be active because abantu abasha bazi beyithulile nani yabo. So ngicela siphusheni nani. And sisupporteni Santo Media bafethu. Thank you. Number 1. Santo Media bafethu yaphusha. And nokubona nama interviews wabo baya attend ama shows nani. So bengicela okuncane nako bafethu ba donate because exactly basa akusidala nicalile into leyo. So leyo 10 rand leyo. Yafaka lahlela bazo appreciate kakhulu. But mina ngingajaja ngalahleli next ne. Awusazolahlela ungawazi. Yeah. Sazolahlela bafethu yeah. Yeah, sibonga kakhulu kuba nawe on our Santo Media chat. Yabona. Sibonga isikhathi sakho futhi sokuthi usuke uzilungisele njengoba usushile evidweni yakho ukuthi awufuni ukunyanya. Yo futhi. Uthi awufuni ukunyanya namhlanje. So yeah. Siyabonga kakhulu. Guys, singakhohlwa ke niyazi mase sifike egcineni ngihlale ngokutshela ukuthi we've got also iSanto Consultants whereby sidila ngokuregister CIPC BPEE is it? Triple BEE and NPO NPC. Nani makwaya engifuna ukuregister under NPO or a non-profit company or a non-government organization. Please come to us guys. Our number at is 06872555 0682107255 guys. Nginokwakhohle yazi uma ubamba into njalo lokuyikhuluma. Sesiphelele yaseserathi.